kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa Amen. Siyambingelela ke kusebenza silapha kulonyaka sibuyile. Hey, ivideo yokuqala lena seyishayayo kulonyaka esikuwo esathathwa belungu basibeka kulonyaka bathi sinonyaka omusha ovalwa ngoDisemba uvulwe ngoJanuwari. Hey, hayi sesibona into eziningi ezenzeka kulonyaka unyaka uqalile. Sibona imvula ina kakhulu ina ngomasinga nolokuza ngomasingana okuJanuwari kodwa imvula suke siyilindele ngoLwezi ngoMandulo ziqala makuwelcome isama noma ukuthwasa ihlobo kufuna ngabe imvula siyayithola lapho ethe ukujula nangomfumfu ngoLwezi sithole imvula bese siqala sithola ilanga ngoDisemba kusokuzibandlela nazi imvula zibe khona ishintshane bese kuzoba umasingana okuyisikhathi selanga elikhanya kakhulu noma elishisa kakhulu kodwa kulo January sibone kukhona impela izinkinga ehambisana nezimvula kwakhona ikhukhula nazo zonke lezi zinto siyamangala ukuthi imvelo yenzani ishintsha indlela yokwenza so ungikhulumisa lokhu ke ilamanzi amaningi esiwabona ngoJanuwari kodwa siwajwayele ngoLwezi ngomfumfu noma ngoMandulo siwajwayele lapho ngoba ngoNcwaba noma ngoNtulikazi kusuke kuyimkhemezo nje esuke yandulela lo Mandulo lo esuke isitshena ukuthi sesiyongena sesiphumile ku-winter noma kubusika sesiyongena kulokhuzana sesiyowelcome isama noma sesiyothwasa ihlobo ngilapho ke nje ngoba ungizwa nje ngizokhuluma ngendaba yamanzi amanzi nemimoya ephila emanzini imimoya ephila emanzini yehlukahlukeneke kodwa ke ngizokhuluma ngokuhlukileke mina namhlanje ngendaba yamanzi kodwa soqala kuyimoya yamanzi ukuthi imimoya yamanzi ihlukene ngegaba engaki kwenzakalani bese sikhali ke singena kule nkulumo esizokhuluma ngayo lapha njengoba siqopha nje namhlanje ke ngingedwa noma ngila kuphaneli noma kulokhuzana ngingedwa akekho uDlomo akekho uMnguni abekho Sitshaba sinabafowethu nje la abaphethe ithwebulo abazothwebula akuyisiqhubeke ke sithwebule sizokhuluma ngendaba yamanzi nendaba yamanzi ke ngoba sibona imvula zina kunezikhukhula kugcwala impophoma kugcwala imifula abantu bayemuka izindlu zingenwa amanzi kwenzeka zonke lezi zinto lezi ezenzakalayo njengamanje kuyakutshengisa ukuthi lo nyaka ufike nesinye isimo esingesihle noma esingezi kahle phezulu kwabantu noma sishilo last year sathi siyongena ku2024 njengoba singena ku2024 unonyaka wesilinganiso emimoyeni esibe nayo nemimoya esizoba nayo maqhubeka isikhathi sase sibala ke ngendlela esibale ngayo kodwa manje sibona amanzi enza okuhlukile ngoba siyazi ukuthi uJanuwari umasingana sisuke sisinga ilanga elisuke likade lishisa kakhulu sisuke sisinga ukudla esikade sikutshalile kwakhula sesibona ukuthi sekuhlumile sesingakwazi ukuthi siyocosha einsimini noma engadini okay ke angikho lapho ngisemanzini ukuthi sinamanzi amanzi ke ayisipho kwezomoya amanzi ayisipho kwezomoya baphiwa abantu ngokwehlukahlukana kwawo akwesiqale ke sibale imimoya ephila emanzini amanzi nemimoya ephila kuyo ngokwehlukahlukana kwayo akwesiqale ke siwabale le mimoya ephila emanzini sinamandiki lo ama ukutshela ukuthi umoya ophila emanzini amanzi amandiki sibuye emanzini sinamandawe amanzi
amandawe. Sibuye size umanono. Emanzini sinamanono, amanzi amanono. Bese sizo imoya emithathu lena okuyiyona imimoya eshayelwa ukhamba lwamanzi. Le mimoya emithathu iyona imimoya eshayelwa ukhamba lamanzi. Njengoba ubona nje zinkamba make wathi ama ukutshela ukuthi zinkamba kungaba zimpande ezifakwe egobongweni lamandiki bese kudonswa lezo impande oyibonisiwe wena noma esizazi ukuthi zimpande eziphile emanzini sakhe ilokuzana ukhamba hayi igobongo ngoba igobongo liyinto ehlukile sakhe ukhamba hayi igobongo ngoba igobongo liyinto ehlukile. Sibuye lapha uma sikhuluma amandiki amandawe amanono sikhulume ngoama wamanzi njengoba sikhuluma nje bese sibuya ke lapho sizoba nabalozi basemanzini sizoba namanguni asemanzini sibe namajaji asemanzini sibe nani nenzuza sibe nenzuza u7 lemoya isikhombisa lemoya yasemanzini sithe amandiki amandawe amanono abalozi amanguni noma amakhosi omndawo amanguni noma amakhosi omndawo bese siyabuya siza la sizoba namajaji nomcebo oyini lona oyini oyinzuza 7 yemimoya ekhona lapha emanzini. Angizileke ukuzokhuluma ngemimoya ephile emanzini kodwa bese nginihlepulela nje ngenzela ukuthi siyazi inkulumo yethu ukuthi ibhekiphi. Sizokhuluma ke ngamanzi amandla awo. Njengoba sikhuluma ngamandla amanzi ngoba uwabona ayinhlambuluko ahlambulukile kodwa ububi bawo bukhona. Emanzini ke sinemoya ehlukana kabili. Kunemoya enamandla amabi, kunemoya enamandla amahle. Unemoya enamandla amabi, unemoya enamandla amahle. Uma sikhuluma ngamandiki emanzini ukutshela ukuthi lo moya lo uhamba namakhehla kodwa uma ungawalungisile ezakabi. Uma sizokhuluma ngabalozi basemanzini umoya onobuhle nobubi nawo uma ungawulungisile unobubi kanjani. Uma unobubi usuku khomba ukuthi awulungisile. Sibuye sizokhuluma ngamajaji asemanzini. Amajaji akungawamanzi uma izinto zale mimoya emhlanu ungayilungisile bathatha inqumo ngawe kabi uma le mimoya emhlanu unjani ungayilungisile. Bengisakhuluma ngobubi bani bemimoya yasemanzini njengoba ngishilo ukuthi sinemimoya yasemanzini ezakabi sinemimoya yasemanzini ezakahle okusho ukuthi kunobubi nobuhle basemanzini. Njengoba ngichaza nje siphinde sibuyeke ubuhle basemanzini. Ubuhle basemanzini sinamandawe okuyizalukazi eyinozwelo ngisho ungenza kabi ngisho ungenza kabi kahle zinozwelo lezi zalukazi lezi ziyakwazi ukucaphulela ezintweni zomkhulu ube ungenzile kahle okusho ukuthi izalukazi lezi eyinozwelo. Sibuye sizoba nabantwana abantwana bayinhlanzo noma bayinhlambuluko yale mimoya iyonke. Uma uhlanza ngamanono bese sibuya sizoba namakhosi omndawe noma amanguni asemanzini ukutshena ngokusobala ukuthi uyilapho sewuyilungisile le mimoya iumbrella yale mimoya ingena ngaphansi kwesizinda sale mimoya ekhona emine ngaphansi kwale kuzana kwale mimoya yani emine okungamandiki amandawe amanono abalozi lo utshela ukuthi mina sengilungisile sengihleli ebukhosini ngilungisela ababane ngase ngihlala ngaphansi kwani kobukhosi bese sibuya sizoba nenzuza. Inzuza imimoya osuke usuyilungisile isikuzuzisa. Unabantu abazi ukuthi inzuza yinyonga awukwazi ukuzuza ngenyonga. Ingakho abantu uma bethi bazokulungisela inzuza bagcine sebekuthwalisa sebethwala ngoba kwaziwa ukuthi inzuza yinyonga. Ungazuza kanjani ngenyoka? Ungazuza kanjani ngesilwane?
awukwazi ukuzuza ngesilwane, okusho ukuthi usuyilungisile le mimoya yonke, lena eza kabi ngendluzula ngesidlova nalena eza kahle uyayilungisa kahle, ikwazi ukuthi lena eza kahle ihlambulule lena eza kabi ukuze ukwazi ukuzuza. Inzuza ke likhehle elidala eliphethe isimo sokuphila kwakho konke. Isimo sokuphila kwakho kukonke impilo yakho yonke yikhehle elidala. Yekani ukuthi nithi inzuza inyoka. Ngoba le mentality yokuthi inzuza inyoka inenza nithwale. Ngoba nina nazi ukuthi inzuza inyoka. Kanti akusiyinyoka, sekungaba khona imibono iziveza lenzuzo ukuthi unayo, isho ikhulume ukuthi unomoya wenzuza wena. Njengoba unomoya wenzuza nje wena, okusho ukuthi kumele uhambe lezi igaba lezi ukuze ukwazi ukuthi ufike kuleli yakhehlela liphethe lilawula lomcebo. Bese kuyiveza ngeinkosazana, iveza ngazi inyoka nani. Kodwa kusho ukuthi inzuza inyoka. Inzuza yikhehle liphethe umcebo wokukhanya. Eliphethe ukukhanya kwakho, eliphethe umcebo wakho, eliphethe inzuzo yakho. Bengizama ukuchaza lapho ngale mimoya yasemanzini. Uma ngichaza ngale mimoya yasemanzini, sesizobuya ke size kulokhu ebesithi sizongena kukho okujulileyo noma okusobala kodwa abantu abangakunaki. Umuntu wasemanzini kuyaba umuntu ozalwe mbethe, ngoba ingubo yomuntu ozalwe mbethe ilungiswa ihlanjululwa emanzini kuqala. Ayikho into ozoyenza wena ungasiwanga emanzini kuqala andubuyo kwembula. Angeke wembule imimoya yengubo ungalokhuzananga ungasiwanga emanzini. Ngoba uma uzokwembula imoya yengubo uzothola ukuthi wembuliwe wangembuleka ngenxa ukuthi le mimoya yasemanzini awuyisanga lapha engiyakhona kuqala. Uyovula ukhiye ukuze ukwazi ukuthi mase wembule into oyaziyo ukuthi ukhiye wayewenze uvulile. Sibuye size kumuntu ozalwe eliwele likamoya. Iwele likamoya likutshena ngokusobala ukuthi uma uyiwele likamoya kunomuntu okuphilelayo ophila kweliphakade wena njengoba uphila enyameni. Uphila kwelikamoya njengoba uphila wena enyameni. Kuyenzeka ke naye ahambe lo muntu akushiye esibelethweni sika mama enesipho. Kuyenzeka ke lo muntu lo enesipho uthola ukuthi naye wayembethe nanilele ngutshene yodwa nina nobabili. Wena waphuma naye ingubo yena washabalala lapha esibelethweni. Lo muntu naye umuntu wamanzi onewele likamoya. Umuntu wamanzi ngoba yonke into yakhe mayeyilungisa iqala emanzini. Ihlanjululwa khona ilungiswe khona. Lo muntu njengoba ezalwe newele okusho ukuthi kunomuntu omphilelayo kwelikamoya. Kwenziwani ke nalowo muntu lowo? Ufika umhlambulule wena enyameni bese uyomembula. Mayikuthi lelo wele lakho livela liyintombazana, kuyofanele ukuthi hamba kufika isikhathi lapha olihlomulisa khona noma olihloma khona okwenzela umhlonyana. Kuhambe uma kuyikuthi usemncane wena, uma kuyikuthi usumdala kuyofanele ukuthi ulibonge lwemulise lelo wele lelo lakho. Uma ukuthi elentombazane ungumfana wena, ukulebulisa ke ukumukela le yangubo yalo, ukumukela le mimoya yalo phezukwakho, ukuvuma ukuthi uyamvuma, uyamazi futhi nizosebenzisana, uzophila kuwe, angakubambeli into zakho. Sikhuluma ngewele eliyintombazane ube umfana wena, kuthiwe unewele likamoya. Masithi siyakuhlambulula ngokwamanzi sithola ukuthi liyintombazane leliwele. Uma sithola ukuthi liyintombazane leliwele, sekukutshena ngokusobala ukuthi wena hambuke uyohlambulula leliwele. Mawuqeda ukuhlambulula bese uyalembula. Mawuqeda ukulembula ke kuyohamba ulibonge ngelizokwenzela khona ngoba uzobusulembulile. Ngolizokwenzela khona ngoba uzobusulembulile. Kuyenzeka kabanye uthola ukuthi nalo lazalo lembethe nawe uzalo wembethe, zibambili imbuzi. Uyayiboniswa futhi masiqeda ukuhlambulula. Asenzi ngokuthanda kwethu. Ngoba kuyenzeka ukuthi kuzofuneka imbuzi eyodwa, kuyokwenzeka ukuthi kufuneka imbuzi ezimbili. Bese kuya ngokuthi wena uboneni
ubonisweni emva ukuthi sikuhlambulule. Hayi ukuthi nithi niyembula nje, nembula into eningayazi ukuthi iyini. Ungabe iwele, ungabe ingubo, ungabe umuntu owazalwa phambi kwakho noma waphuphuma phambi kwakho, izinto ezinjalo. Sengize kuye ke lo muntu ophuphume phambi kwakho. Ngoba lo muntu lo uvela njengewele kuwe, uvela njengokuthi wena kuthiwe uma uhamba abelaphi laba avele njengengubo. Ukabili. Uvela eliwele noma uvela ukuthiwa uzalwe wembethe uma uvela kubelaphi. Nami uyanaka umntwana noma uma wakho ukhuleliwe. Wenza njani? Waphuma umntwana wamisikhela noma waphuphuma umntwana. Mayiqedwe ukuphuphuma lo mntwana sekukutshena ngokusobala ukuthi uma wena uzolandela uhlale uthatha indawo yakhe, okusho ukuthi konke bekumele kugcinwe uye uyakugcina wena. Konke bekumele kugcinwe uye uyakugcina wena. Uthatha indlu yakhe kanjani na? Ngalesi sikhathi yena ehleli angithi wakhelwe indlu lapha ngaphakathi esibelethweni bese yaphuphuma yena noma umama abort. Siyabuya ke siza ku-abortion. Aphuphume noma amiskerwe noma uphuphuma umiskerwa noma ukuchitheka. Okay, uma ke echithekile noma emiskeriwe noma ephuphumile, ukutshena ngokusobala ukuthi uzoqala uyomhlambulula emanzini ngoba uzothi mawufika kubelaphi kuthiwa uzalwe wembethe, kuthiwa uliwele. Ufika lapho kuleso sigaba leso kufanele ukuthi uhlanjululwe uzazi iveze ukuthi usisi wakho omdala na noma ubhuti wakho omdala na wasekuhlala wena. Wathatha indawo yakhe wona, wathatha indlu yakhe abekade njani elele kuyo. Uyomhlambulula emanzini bese umgcinela izinto. Mawuqeda ukumhlambulula emanzini bese umgcinela izinto. Kuyenzeka ke naye uthola ukuthi wayembethe bese uyamembula. Lapho kuyokudedela ngeke azabe nesikhwele. Kodwa mawungakwenzile lokho uzoba nesikhwele, yonke into oyenzayo uzoyidlibhiza. Ngisho ngathi uyindoda uzogana, uthi uzama ukuganwa, uyakudlibhiza. Mawuthi uyaqonywa, uyadlibhiza ngoba ufuna yonke into iqale kuye ngoba unjani? Ngoba mdala. Angazi noma niyangizwa. Ngoba mdala, yonke into oyenzayo uzofuna ukuyidlibhiza. Sibuyeke manje ke siyedlula impela siyahambela sibala abantu abangabaka moya wamanzi. Sibala abantu abangabaka moya wamanzi. Sibuye size emaweleni. Ngaba ama-fraternal twins? Ngaba bizwa ngale la manje. Identical, yes. Ama-identical twins. Yebo. Amawele akusiba abantu bala. Bangabantu basezulwini, bangamakhosi. Amawele. Okusho ukuthi yonke into yabo ilungiswa ngokwamanzi. Ngoba bangamakhosi, bangabantu basemanzini, bangabantu basezulwini. Ngoba okusezulwini okuphezulu nokuphansi, okukhona phezulu kukhona phansi. Okuphezulu nokuphansi uthi makufane. Bangabantu basezulwini, bangabantu basemanzini. Yonke into yabo ubenzela ngokwamanzi kuqala. Andube beyomiselwa izinto abamiselwa zona noma ngabe bayabonga. Uma bebongwa ke benzelwa amagobongo. Bamiselwa amagobongo, igobongo lamakhosi. Uma behlanjululwa ngokwamanzi benzela ubulawo benhlanhla. Bashayelwe ezibeni ngenkukhu ezimhlophe. Bashayelwe ezibeni, bageze ngabo lapho uphelele. Mase belokhuzana, behambe, beyekhaya, befike bamiselwa amagobongo. Amagobongo amakhosi yini? Indiki, indawe, inono. Yiwo amagobongo amakhosi. Alike elinye igobongo lamakhosi ngaphandle kwalamakhosi. Kwalamagobongo. Ngoba amakhosi yiwo la. Uyanqaka ke wena mawuzoqhamuka uhamba utshena abantu ukuthi unamakhosi kodwa awunalo indiki nendawe nenono, unendiki kuphela. Amanono akho awekho, amandawe akho awekho. Ngisho kanjani na ukuthi awunazo lezo zinto? Zikhona emzimbeni wakho ngokwegazi, ngokukamoya. Kodwa empilweni awuzamukelile.
kanjani na awukaniwe awunabo abantwana okungabakho abazalwa umfazi hayi abazalwa zintombi abagcwele ngaphandle bese uzomtshela ukuthi unamakhosi kanjani sizoyithinta ke kodwa yamakhosi ngelinye ilanga sina bafowethu siyithinte yamakhosi kodwa awukwazi ukuba namakhosi ungenayo umfazi ungenabo abantwana ngoba abantwana bahamba nendoda nomfazi so manje ubukhosi bulele kulezi zinto ezintathu uma ungenayo umfazi izalukazi zobukhosi izomukela ubani uma ungenabo abantwana okungabakho hayi labo uhamba bazale intombini wambadacaza okungabakho ukaniwe abazalwa umfazi wakho hayi ngoduso hayi intombi hayi isheri yakho lena nithi amasheri iyeke ke leyo sikhuluma ngomfazi thina ocacile oganile unamakhosi mawukuthi wena uganiwe ngoba lamakhosi la afuna indawo yawo okumuzi umuzi ka awakhiwe umfana umuntu ongaganiwe uthi lawo makhosi wafakaphi uhamba uthi unamakhosi ngoba amakhosi mathathu umama zingane ubaba amakhosi la akhanda ubukhosi lento bese kuzoba yilabo abasemfihlweni ababili okukhokho nomkhulu womkhulu bazongena phi labo lokuzana usewumfana usahlala kini masane kudlala ngathi nithi ninamakhosi bengingekho lapho bengila emaweleni ukuthi angamakhosi asezulwini enzelwe emanzini ngibekile ukuthi afika shayela ubulawo emanzini ngenkukhu emhlophe amukelwe ngezimbuzi ezimhlophe kuphi ekhaya abongwe amakhosi okungamawele enzelwa ngokwamanzi kuqala bese yalokhuzana eyabona sesiyabuya ke siza lapha ke sengizovala udonse nje okugcina ngoba sengiphakekile ngicanga ukuthi udlile usuthi sesisoduzo kokugcina sinabantu ke abathi banamandla amanzi sinabantu abathi bahambisa abantu emanzini sinabantu abathi babona bangamakhosi asemanzini nazo zonke lezi zinto abanye bayibiza ngeinkanyamba zamanzi abanye bayibiza ngeindlondlo zamanzi abanye bayibiza ngamakhosi asemanzini abanye bayibiza ngonomkhubulwane abanye bayibiza ngonomhoyi izankazi zamanzi ini mina ngiyinkosazana yamanzi mina ngiyinyoka yamanzi nomnguni uyibiza ngesilwane samanzi kuhlukahlukene wonke umuntu uyayibiza ngento afuna ukuyibiza ngayo ukuze kukwazi ukuthi kumgculise lokhu akushoyo amanzi ke njengoba ngishilo ukuthi anemfihlo emimbili amanzi anemfihlo obumnyama anemfihlo okukhanya usho ukuthi imfihlo zimbili emanzini bese ke uzothi kumuntu athi umoya amanzi kunemfihlo yasemanzini mawuqala uthi umuntu ngicela umtshene phela imfihlo yasemanzini yini imfihlo yasemanzini athi yena ngeke ngikwazi ukutshena imfihlo yami umbuza imfihlo yakhe noma umbuza imfihlo yasemanzini emoyeni asinayo imfihlo emoyeni nje asinayo imfihlo ngaphandle kwemfihlo yabantu bakho mina ngubuzi imfihlo yabantu bakho ngubuza imfihlo yapi yasemanzini uma ngubuza imfihlo yasemanzini ngitshela imfihlo yasemanzini hayi imfihlo yakho nabantu bakho kunomehluko lapho mawuthi wena wazi imfihlo yasemanzini bese ngithi mina ngicela ungitshele imfihlo yasemanzini bese uthini wena angeke ngikwazi ukutshela imfihlo yami imfihlo yakho nomfihlo yasemanzini hlukanisa ke lapho ukuthi wena ngeke ngikutshele imfihlo yami engayibona emanzini hayi ukuthi imfihlo yasemanzini ngoba imfihlo yasemanzini isobala nje ububi nobuhle bawo amanzi iyona imfihlo yasemanzini ukuthi wazi ukuthi mawuye emanzini uyobuya nemoya emibi emanzini ngoba uma kuyimfihlo yakho abantu bakhe abahlala emanzini kodwa imimoya ekwembethe ihambisana nemimoya yamanzi ingakho kuthiwa umuntu wamanzi ihambisana nani nemimoya yasemanzini ingakho ubizwa ngomuntu wamanzi kodwa abasemanzini bahlala emanzini abakho bahlala kuwe ingakho ngithi mina awukwazi ukuthi wazi imfihlo yasemanzini kodwa bese ungitshela ukuthi angeke ukwazi ukungitshela imfihlo yakho ngoba mina ngikubuzanga imfihlo yakho ngikubuza imfihlo yakho phi yasemanzini
Imfihlo yasemanzini ubumnyama nokukhanya. Imfihlo yasemanzini iwu2. Ukuthi kuyimfihlo ukutshela ukuthi yazi imimoya ejulileyo yasemanzini eza nobungozi noma eza nobumnyama noma eza nobubi. Yazi imimoya emihle ongokwazi ukuthi uma uye emanzini uyamukele. Laba abantu abaphila kuwe ngemimoya yasemanzini baxhumane nemimoya yasemanzini noma nemimoya emihle yasemanzini ukuze wena uhlambuluke usuke namandla abantu basemanzini. Hayi abantu bakho suka bekhaya ngoba ngisho emanzini ucela kubantu bakho abahamba nawe ukuthi ngicela nahambe niyohlambulula la amanzi engizongena kuwo ukuze ngikwazi ukuthi ngibuye namandla alaba abantu abaconnecta nabantu abaphila kimi bamanzi. Bengifuna ukuyicacisa lapho lento yamanzi ukuthi noma ungaba inkanyamba yamanzi noma ungaba usilwane samanzi noma ungaba inkosazana yamanzi noma ungaba isalukazi samanzi noma ungaba ingonyama yamanzi noma ungaba indlonde yasemanzini noma ungaba inkosi yasemanzini, kodwa yazi ukuthi imfihlo yamanzi ubumnyama nokukhanya. Imfihlo yasemanzini ukwazi injulo yemimoya emnyama emanzini, ukwazi injulo yemimoya emhlophe emanzini bese uyayiphila. Uma uyiphila ngisho ukuthi yazi ukuthi uma uye emanzini uzofika uyithole yombili lemoya. Mawuyithola yombili lemoya into ezokwenza ezokuxazululela leyo nkinga ukuthi uhlambuluke mawubuye emanzini uthola impande manje ngoba impande nomzimba into eyodwa usuhlanza lo mzimba ukuthi ungathwali imimoya emibi yasemanzini kodwa ufike uphakamise imimoya emihle ubuye nayo. Bengithi nje ngijule lapho ngithi ukunthintela lapho ngoba sinabantu abangena emanzini athi umuntu mina ngingena emadamini amakhulu, mina ngingena ezimpophomeni ezinkulu, mina ngingena ezizibeni okungangenwa kuzo, mina ngingena emanzini okungangenwa kuyo, imifule emikhulu okungangenwa kuyo. Uyayingenela nje uyobhukuda ungabuyi nalutho ngoba unaso isipho sasemanzini. Awunaso isipho sasemanzini kodwa unesibindi sokungena emanzini. Uyayingenela nje ungabuyi nalutho. Kwenzeke ungene kanti unemoya yasemanzini noma unesipho sasemanzini. Mawuthi uyangena lapha ubuye nemoya emibi ingahlambuluki ngoba uhlambulukile. Ubuye nemoya emibi ugcina sekwenzeka izinto ezimbi ngawe. Igama lakho selingcola selivela kabi ngenxa ukuthi unayo imoya yasemanzini, unawo amandla amanzi kodwa awahlambulukile. Akwenza izinto ezimbi noma uyangena kulawo manzi abantu bethi bayangena bona bafe. Babulawa yini abantu? Babulawa isimo sokuthi wena lemimoya yasemanzini ufike wayithinta kabi ngoba awuhlambulukile, awuyazi imfihlo yamanzi. Yilokho bengithi ngizama ukuzokubeka nje ukuze niyeke ukulokhu nithi hey ngoba engene yawiki ukushuthi unamandla amangalisayo. Cha, akanamandla amangalisayo umuntu. Lo muntu unawo amandla asemanzini kodwa manje akawazi asebenza kanjani, akawazi ukuthi ahlukene kanjani, akawahlambululi mayifike ekhaya. Yingakho ezothi mayihambe eyawiki mayephuma kufike kungena umuntu afika shona. Angithi angezi ngoba ufike wayichukuluza lento yasemanzini. Mayichukuluza lento yasemanzini isisha konke okuvelayo ngenxa ukuthi akahlambulukile, akayazi lemfihlo yasemanzini. Imfihlo yasemanzini ubumnyama nokukhanya. Ngilapho nje emimoyeni yamanzi, amanzi nemimoya yamanzi. Bafowethu yekani ukuye emanzini ninganikiwe into yakhona ngoba nabanikiweyo abayazi imfihlo yamanzi bese beyilungisa khani ke beziveza ke bemanzini bengena bephuma befaka abantu benza yonke into ngoba imfihlo yasemanzini ijule kakhulu, ihamba nokufa kwabantu. So manje uma ngithi mina kunemimoya eminyama kuyenzeka emanzini uthola ukuthi kwafela abantu lapha emanzini. Mabafela abantu abalandiwe, labo bantu ayihlambulukile le ndawo ukuthi ngasetshenziswa abantu ngoba inabantu abangalandiwe, abantu abangahlambululiwe, abawahlambulula abantu amanzi. Bayangena nje bayaphuma, abawahlambulula, abayazi lemfihlo yamanzi.
unemfihlo emanzini. Imfihlo yamanzi imbili. Ungalokho ukhohliswa abantu bethi mina nginemfihlo yamanzi ini kodwa ukutshela ngemfihlo yabantu bakhe naye. Iyekeni leyo nto leyo. Lo muntu lowo akayazi into akhuluma ngayo ngamanzi. Amanzi ajulile. Uma ejulile lamanzi lana anemfihlo ezimbili emanzini, ubuhle nobubi. Bengilapho nje. Asibongeni ke babukeli beSolomon TV. Niqhubeke ke nisubscribe, niqhubeke ke nifunde lapha kuSolomon TV. iSolomon TV iqhamuka neqiniso, liqhamuka ukuzohlahlela izinkulumo ebekade zibukeka ngenye indlela, seliyibeka ngeqiniso nangenjulo yazo nangemumva ukuthi lapho ezaqala khona zazinjani. iSolomon lizovula imiqondo kubantu. Alizili ukuzolwa nabantu, angilwi namuntu. Angithathi umsebenzi wamuntu. Angishintshi izinto zabantu mina. Kodwa ngizokhuluma okuyiqiniso ngemimoya. Ngoba mina ngisebenza ngomoya, ngaphi umoya. Ngizokhuluma nje iqiniso ngemimoya mina. Angilwi namuntu, angixabane namuntu. Angeke uzungibone futhi mina ngihambe ngiphikisana nabantu. Angiphikisani namuntu. Anginaso isikhathi futhi sokuhamba ngidlala ngomoya. Ngoba umoya ngiyawazi. Anginaso isikhathi nje sokudlala. Ngithi akangibonge kakhulu sila kwaGuqungene eGoli. Sila kwaGuqungene lapho endlini yamakhosi lapho ungena khona uguqa uthobele. Sizokhipha ulwazi olujulileyo ngendaba yemimoya namanzi. Ngithi angibonge babukeli beSolomon TV. Ngisatholakala eKapa, ngisatholakala eThekwini, ngisatholakala eGoli. Sizohamba ke siyobheka naseyindaweni eMpumalanga Eastern Cape ukuze sikwazi ukuthi abantu sibavakashele bonke ukuze bakwazi ukugcina belokhuzaneni. Mina ke ungithinta, uqala ukungithinta ngo8 ngefoni ekseni. Ntambama uyagcina ngo7 Nkosi yami. Ngiyacela nje ukuthi uqala ukungithinta ngo8 ntambama uyagcina. Siyabonga babukeli beSolomon TV. Amen.